Iphupho elafa kwasala isithombe emtholampilo. Uthemba lakhe alimlahli, limnamathela njalo uma eseyinkingeni. Uthemba umnika isibindi uma ufuna abhekane nempilo. Impi le esayilwa sakhumbula ukuthi asilwi impi engenasicoco, usuyabona ngeke uyilwe impi yothando. Luhlala lushintshashintsha njalo uma kufika omusha. Yinjabulo uyibone ikhule lukhule. Uthando luye ngokuya lushabalale, yimizwa ngaphansi kothando lungasekho kusele inkanuko, lunukwe njengomkhondo kanti mangikhumbula kahle akaze kushunqwe kungabaswanga olusha uthando. Kanti sike sabhala sakuphilisa, sabhala sakuphilisa yincwadi yomphefumulo. Sike sabhala sakuphilisa, sabhala sakuphilisa incwadi yomphefumulo. Ephefumula ngezibazi zothando olusha kade esasho ukuthi ngithola omunye umuntu ongithanda ngempela. Zolo besimuzwa ethi kuqondene omaqondana, ubungeke usho enezinhloso ezinhle ngaye, ethi umthanda ngothando olungelani mithi, esofisa ngakho konke okusemandla umlobola ngamabhafalo kanye nezindlovu, ngoba enhliziyweni yami uyindlovukazi. Ngakholwa ukuthi kanti yini ongayitshela umuntu esetsheliwe ngawe bambeka amabala. Kulolu thando ngizophenduka ingwe, ngizodla ngamabala ngoba inhliziyo yami ithatha amawala. Namanje ngisanithanda. Isidlela poet, imbongi yabantu, usonkondlo amandla enkondlo bathi ngimbongi enkondlo mase ngiphimisa zona sala ziyaphilisa. Isidlela poet, imbongi yabantu.